Mhlawumbe uyathunga uthengela indwangu le em, enalezi y'tikhi kanje, mhlawumbe awukwazi ukuthi uyisusa kanjani. Nakhu-ke uyisusa kanje, uvule i-ayini yakho u-ayine, u-ayine phela khona zosuka kalula. Uma uy'ayinile kanjena zisuka kalula, ayilokhu y'suka y'sala zingahlephuki kahle, y'suka kahle ziwu-one ziwuphisi ophelele. Hhayi zikhona kodwa ezinye iy'ndlela zokususa le, kodwa nje ile engijwayele ukuyisebenzisa. Angithi uyabo ufike u-ayine, mase u-ayinile usuyay'susa, yebo. Hhayi angiyi-ayinanga kahle kodwa le kahle usuyi-ayinela phela ukuthi kuzosho iglu le owayinamathisele ngayo. Angithi uyayibona ithi isuka yonke ayilokhu isuke ihlephuka iklebhuke kabuhlungu. Angithi uyabo uzoyi-ayina ngathi nje ungavele ubeke i-ayini eshisayo, ubeke i-ayini eshisayo isikhashana esincane, yabo uyibeke i-ayina. Usuyibekile kuleso sikhathana esincane mayishisa phela indwangu mase uyayisusa. Angithi uyayibona ukuthi le ngiyi-ayine isikhathi eside zisuka kalula kanjani. Okay, uthi une-overlocker, ama-overlocker uyayiphakamisa phela lezi uthi uya-overlock-a mase uyayixhuma emshinini. Uma u-overlock-a umshini uyasika kodwa lo wami uyakwazi ukuthi uwucime lo mmese osikayo. Kufanele uyiqondise indwangu. Uma uthi uya-overlock-a, u-overlock-e iy'nto ey'ningi ngesikhathi khona uzonga ukotini phela. Angithi uyabo ukuthi ngi-overlock-a into eyodwa. Enye indlela futhi yokuthi usheshe uqede ukuthunga uqale u-overlock-e iy'nto zakho lezi ozoy'thunga. Uma kuwukuthi u-overlock-a into engathi u-round kufanele ungasheshi phela uma kuwukuthi awujwayele. Ungasheshi uthathe isikhathi sakho uma u-overlock-a ngoba uma uzoshesha kanti ilo mshini osikayo uzogcina usikile leyo ndwangu leyo oyi-overlock-ayo. Kube wukuthi ngaphansi ayikho yini indwangu engaphansi ngoba yake yasikeka eyami indwangu ngisa-overlock-a. Okay, la sengi-overlock-ile kahle kahle bengifuna ukunikhombisa ukuthi amaphakethe afakwa kanjani. La maphakethe angaphakathi asemasayidini mina ngiqale ngi-overlock-e ophisi bami kodwa uma uthanda unga-overlock-a phela mase usuthungile. Mina ngikuthola kulula ukuthi ngi-overlock-e ngingakawathungi, yabo, amaphakethe ami. So sengi-overlock-ile-ke angithi ngijwayele mina ukuyehla ngo-two lapha. Ungayehla noma ngo-one inch noma u-1.5 inch kuzoba kuwena, yabo. Ima-ke lapho uthi wami mase ngiyabeka phela iphakethe lami. Amaphakethe ami ahamba awu-four, awu-two for isayidi elilodwa, mabili. Angithi uyabo uzobeka la omake khona. Iy'ndwangu lezi kufanele amasayidi amahle abukane. Angithi uyabo uqikelele ukuthi ufaka iphakethe ngoba amapheya nje amabili kanje kufanele uwafake kahle. Angithi uyabo.
njengoba ungibona nje nami ngenza la, ngizomaka othuku bonke labo phisi abathathu mase ngifaka ngibamba ngophini angithi yabo mase uvula kuba kanje mase uthungile. Nakho-ke sengiyathunga-ke la emshinini, angithi la ngiyathunga la emshinini. Ngiyathemba niyabona ngiyathunga. Uzosebenzisa phela leyo sewing allowance yakho obuyifakile mase uthunga, yabo. Sengithungile, awungayeka kanje uhambe u-ayina kodwa mina wami ngithanda uwa-top stitch. Ahlala kahle wami ngiwa-top stitch-ile kodwa phela akuyona into engathi nawe uyenze. Uma uthanda ungawa-top stitch-a nawakho amaphakethe, uyabo. Mina wami ngiwathanda i-top stitch-iwe kodwa amanye nawo ngike ngawa-top stitch mengithanda, yabo. Ngizothunga-ke kanjalo angithi niyabo. Ngisuke ngisho lento mengithi ngiya-top stitch-a. Uma u-top stitch-a uthunga ngaphezulu kuyona, yabo. Kufanele u-ayine, uma uthi nginqena uku-ayina ngivele ngi-top stitch kodwa angisho phela ukuthi yenzani njalo. Uthi uyabona koba nje sengi-top stitch-ile-ke ngithunge wonke amaphakethe ami, yabo. Uma uqeda la kufanele uyo-ayina khona kuzoba kuhle phela lento oyithungayo. Angithi yabo, uzobeka-ke uqondanise amasayidi afanayo, yabo. Angithi uyabona ukuthi lana sengizofaka ophini, ngizobamba ophini, ngibambe ngophini. Uma kuwukuthi uthunge kahle lizoba kahle nje nawe iphakethe lakho. Ngisaliphina-ke ngisafaka ophini ngizothunga la njengoba ngikukhombisa ngithi ngithunga ngizwe ngophuma phansi. Angithi uyabo usasebenzise le sewing allowance oyifakile njalo, mhlawumbe u-1 centimetre noma u-2 centimetre kuzoba kuwena. Uzothunga-ke uma ufika la kujika khona phela uzoma ujikise la mase uyarawunda futhi urawundele iphakethe. Ningajahi phela nani menithunga, nithathe isikhathi senu nje uma usathunga khona ungalokhu wenza amaphutha ugcine usuthola uqaqa. Indaba ukuthi abanye vele basheshe bayeshaya umshini bawunyathele kakhulu unyawo kusheshwe engazi ukuthi kujahweni kanti hhayi umshini. Uma kuwukuthi usebenzisa lo vele awusheshi lo. Uma kuwukuthi usebenzisa lo mkhulu iwona osheshayo. Le ekanje ayivamisile ukuthi isheshe. Nakho-ke ngithi niyalibona iphakethe likanjani. Uthi nginikhombise futhi ngala leli phakethe leli. Ngithembe niyabona uthi nginisondezele angithi uyabo. Uma ufika laphana uzophakamisa unyawo, inaliti kufanele ibe ngaphakathi ujikise phela. Uma ujika uma kuwukuthi ufuna ukujika inaliti kufanele ibe phansi, ibe phakathi ingabi phezulu. Mase uphakamisa unyawo ujika kanjalo, hhayi uthi angazi nani nithi nijika kanjani kodwa kujikwa kanjalo uma kuwukuthi ufuna ukujika. Angithi uyabo, inaliti ingaphakathi uyama uphakamise unyawo, yabo. I-pressure foot le mase uyajika uyehlise mase ujikile mase uyathunga. Enye-ke indlela yokujika lena, angithembe ngiyabona.
Manje la masuqedile fanele uyo-ayina khona iphakethe lakho liyohlala kahle. Yilo-ke leli phakethe, ngithembe niyabona. Uma kuwukuthi mhlawumbe ufuna ukufaka iphakethe esiketini leli elikanje ulifaka kanje noma uyenza igeda sketi nje isketi lesi esinawo lamaphakethe afakwa kanjena Nkosi yami. Zikhona-ke ezinye iy'nhlobo zamaphakethe ngizozama ukwenza amavidiyo. Ya ngiyabonga kakhulu nge-support yenu.